Right, ikabanga uphaka isibongo bakanzama bathi ngihambele bathi ngibone bathi ngisenzile bathi wathinta ukuphaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholodwa likabentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice etsimini qamuqakile kusazoshuba sangenzeka noma yini ngumafavu ke njengethanga abane ngunogwaja obhathwa ikhulu ufoka makandakanda ngindlondle namakanda amabili ziyakhala manje ake ngiphume la ziyakha bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholodwa likamentshisi ethuluza ngihambe nalo ngilifice etsimini qamuqakile kusazoshuba sangenzeka noma yini ngumafafu-ke njengethangabane kunogwaja obhajwa igololi ufaka amakandakanda ngendlondle namakanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngwele ngabhuphi inyoni zibopha amehla ngamanye ngamsobogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aphele lapha bonakala la iphuma khona ake sikhulume namaqiniso-ke namhlanje ake kuvele nje kunyiwe ngamaqiniso nje straight ake kuvele nje kukhunywa amaqiniso namhlanje ngisayohlala phansi la bengisethe ke kuvele nje zikhale ngamaqiniso namhlanje sike nje sibaleke nje ukukhuluma ngezinto ezinye ke kuvele inyiwe nje ngamaqiniso ngifuna ukukhuluma amaqiniso onyanyayo futhi hayi fuck off ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngikufake ya la bengisethele khona manje ngiyohlala phansi la bengisethele khona ake vele ikhale namhlanje ake vele ikhale nje namhlanje ngililekisile sike sikhulume namaqiniso nje bafowethu kulomhlaba esibhekene wona impilo nomhlaba ayona lento ocabanga ukuthi iyona impilo nomhlaba ayona lento ocabanga ukuthi iyona emhlabeni ayona lento ofundiswa abafokazana ukuthi iyona it's something else only the genius can teach you ukuthi kahle kahle kwenzakalani in the real world uma ufuna ukunqoba emhlabeni ehlisa umoya uma kungenjalo kusuke kusazoshuba kusuke kusengenzeka noma yini nali ihhovisi lami nanti office le king this is King Bhakanzama's office ngeke baba uba ne office empilweni ube nesigodlo so this is my office this one ngeke ngikhulume into engayazi khathala ukuthi umuntu angathini baningi abantu abakhulumayo ngenxa ukuthi phela uFacebook no TikTok no YouTube bayakhokha kodwa deep down
impilo ayiyona lento icabanga ukuthi iyona. Ngifuna ukuzokhuluma namhlanje, ngizokhuluma amaqiniso mina. Angibonge nje kubona bonke abangenayo. Bafethu nisangena, ngisacela wonke umuntu ongena la ongazi kusukela kudala. Ngisacela mfethu ukukhumbuza abantu ukuthi from 2021 2022 yiziphi izinto engazisho zenzeka njengoba zinjalo. Angikukhumbuzeke back then ukuthi ngabo 2022 mina King Bhaka kwake kwathi kuzoba nomcimbi wezinyanga eMoses Mabhida, ngathi ngeke uzube khona. Izinyanga kwayizona ziyaqolwa, ziqolwa umfana omncane, akukho umcimbi ozoba khona, sihlulwa yini ukuhlola. Nangampela kwathi makushaya u30 September 2022 umcimbi wangaba khona, ile ngavunywa mina ngathi ngaphinda mina ngathi ngizoyixova nje lento engangisho. Ngaphinda ngathi uKelly Khumalo ngeke baze baye kombopha futhi ngeke bamthole enecala. Ngase ngithi even labo accused abalapha ababoshiwe kwayibona futhi abanacala, kusho mina as King Bhaka. Ngawo u2022 uRamaphosa kwakunenkinga leyephalaphala. Before even leyephalaphala ngathi mina uzolithatha ihlandla lesibili, babethi abantu abamfuna uRamaphosa. Ngathi mina elesibili ihlandla uzolithatha uRamaphosa. Nangampela walithatha. Angigcinanga lapha, ngaze ngakhuluma into eyayijulile ngalezo zikhathi, ngathi uma sephuma uRamaphosa ngikaqeda ihlandla, kodwa mayisephuma uyoshiya uPatrice Motsepe as a president. Imloyo ngiza nazo. Ngaphinda ngathi lethe kuthiwa yigubhu eyidayiswa izinyanga ayibasiza abantu liyanto. As a result kwayona inyanga isigubha sisebenzele inyanga, size sisebenzele inyanga mawukuthi inyanga izosidayisa ngemali enkulu, thathe leyo mali inyanga mayisichoma ngayo bese ithi lethwe isigubhu kanti ize ngoba yona idayisa isigubhu. That is me. Let uyaphi mfana? Hey, ngithe ngicelile into yolukhuza la ngenhla. Awuyekuzama. Letha ngilinde sona njengoba ngilungu. Letha. Jikela ngathi. Yabo. Ake ungikhumbuzeke nawe mfethu ukuthi ikuphi ongakusho okukhumbulayo from nje 2022 until today. Ziningi into ebengizisho zenzeke, ake ningikhumbuzeni bafethu. Kodwa khona ngathi khona ngathi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili. Ake ningikhumbuzeni. Ngiyakhumbula ngikhuluma nangoJudge Hlophe. Ngiyakhumbula nje. Ngiyakhumbula ngikhuluma nangezinyanga ezama scam. Ngiyakhumbula ngichaza no albinism. Ngiyakhumbula nje. Yabo. Kuningi. Ake ningikhumbuzeni bafowethu ngoba kusuke kuyinto ngiyakhumbula ngikhuluma ngomchuno. Ngithi usenzo mchuno ulokhuzana. Ngiyakhumbula nje ngithi mina myself usenzo mchuno angimazi eyisigebengu bangithuka abantu. Yabo. Ake ningikhumbuzeni bafowethu ukuthi iziphi ezinye izinto ziningi engiyishilo zenzeka. Ake ningikhumbuzeni ningadini. Ake ningikhumbuzeni bafowethu zama. Ake ningikhumbuzeni ezinye izinto engiyishilo zaba njengoba ngishilo. Mina ngizofunda ama comment manje. Ake ningikhumbuzeni bafowethu, kuningi kakhulu mina. Abanye baze bangeyisa. Ngikhuluma ngosenzo mkhulu ngithi angimaze isigebengu. Bangeyisa abantu abaningi. Kodwa namhlanje ukhishwe phambili. Ake ningikhumbuzeni nje bafowethu ngoba ngizokhuluma ngento ezibalekile lapha. Please remind me.
Ilimozini ngaphakathi le. Ingaphakathi le limozini leli. Ngiyacela mina nje ukuthi nje ngeke ningikhumbuze ukuthi iziphi into ezinye engayikhuluma zenzeka. Ngiyazi anikhohlwa bafethu. Ngiyazi anikhohlwa. Mina sengikhohliwe. Ngeke ngisayikhumbula zonke from 2022 ngoba angiyikhuluma into engayazi. Ake ningikhumbuzeni. Ake sifakeni la. Yebo, good mfethu, ngathi unyazi kumele libhabhadise isilo. Good, ishoni bafethu, ishoni. Ngicela ngikhumbuze. Lento engazisho zenzeka. Ake sikhulumeni la kuma comment ngithanda ukubhubha bafethu. Ngiyazi ukuthi ngasho ngathi uEnigma uyazigulela into yakhe izophela futhi. Loya muntu ufana nohlanya makuthiwa liyodla emgqomeni. Suke lamba likhuluma lodwa, libona izinto ezingabonwa abantu ezenzeka kulona. Khulumani bafethu, khulumani bafethu. Uyabona? Ngisuke ngifundisa leminyaka. Manje ngithi njengoba ngangilo ngifundisa yini eyahlala kodwa bafethu engicela for your success ningakhohlwa ikona ukuthi niwine empilweni ukuthi mawufuna ukunqoba okwehlisa umoya. Only genius people, only spiritually gifted people will understand me. Mawufuna ukunqoba okwehlisa umoya. Ake nikhulumeni bafethu iziphi into engayikhuluma esenibonile zenzeka. Ngiyakubona okasenzo mchuni kubonile, ngakubona okaRamaphosa nikubonile. Engingakuboni ukuthi ngabe uPatrice Motsepe uzongena yini abe president of the country. Lindani kuloko. Yabo. Ngathi lo baba osejele uGugu Dlamini ngeke azaphume. Hayi bafana ngeke. Hayi ngaze nganithanda la kuma comment. Ngathi uRamaphosa ngayiqeda ithemu mayesephuma uyofaka uPatrice Motsepe. Ayikhale. Hayi bayangaza abantu. Hayi ngeke ipower ihambe yobanqobela abantu emakhaya ngeke. Abantu bakunye nami zonke indaba engikhulumayo bayazazi. Ngathi uDlamini icala walenza ngeke azaphume nangaphela akaphumanga. Ngathi uMbhoro usebenzisa inyanga ayikho lento yenzi phezinde zakhe usebenzisa inyanga yaseMalawi as a result uzophupha nangampela sephupheni. Ngasho baba ngomhla ka29 May ngathi MK izohamba phambili kwaZulu Natal kodwa bazoyiropa. Ngathi MK izolida kwaZulu Natal kodwa bazoyiropa. Bayiropa ngampela kodwa nebhati MK. Elalela. Hayi ngathi bazoyiropa MK. Hey bafethu yabona iMK. iMK ibingadinge ngisho bafethu ukwenza le zinto zama coalition. Ngendlela abantu abayivote laba abaningi bayirobhile iMK baba kakhulukazi KZN. MK baba u50 plus 1 bewushaye ngamalengiso bayirobhile iMK. Hey abantu bayazazi lezi zinto. Ake nishoni bangani bami ngeke bafana ngeke ake nikhuphuleni ngathini mina. Ngoba manje khona abantu mhlawumbe nginicacisele bafowethu la. Mina ngifike ngahamba uhambo lami mina lokuthi ngibe uking alibanga lula ludlule kwizingqinamba. Ingqinamba zakhona zazithi kumele ngivuse abantu abagulayo. Hayi ophethwe yiphika. Umuntu ophethwe isilonda siphuma ubove edliwa impethu. Kumele ngimphilise mina avuka ahambe. Ngikwenzile ko workshop ko Maritzburg ko Pine Town ko Mzimkhulu. Ngikwenzile ngihamba publicly so abantu bayangivuma ngalokho. Bese kwase kuzongena indaba kaMakhanda oil. UMakhanda oil ubuthi bona inkinga yabantu
before uthi uzobsiza umuntu, before ubone abantu laba abama individual. Ake sibone indaba zohulumeni nendaba ezikhulunywa ngazo emhlabeni. Uma ngizobona lezo kushuthi nalaba abama individuals ngizokwazi ukudila nabo. Nangampela washo wathi akano zinyanga ze-MK ezizoya eParliament. Yebo my brother, ngathi ayikho inyanga eku-MK ezoya eParliament fokofo. Ngathi izoxabana zodwa. Ngasho ngathi le moto eyawinwa lapha thiwa kuwiniswa imoto. Ngiyabonga Eric Toy, ngathi into engekho akake ngikhumbuzeni bafowethu ngeke inenaziyo. Ngathi uMax Makhanya akekho ozomthinta, ngathi akekho ozomthinta uMax Makhanya baba, ngoba ngiunderstanda injula yenhlonipha yenzile King Bhakanzama Dam, ngathi akekho ozomthinta. Ake sikhulumeni bafethu, akukhulumeni nina, ngoba mina baningi abantu abangitshela ukuthanda kwabo. Bethi King Bhaka this, angithi kunabantu abalwela inyanga nezinyanga ezilwayo nabaprofeti abalwayo. Ake ngithule, ke kusho nini ukuthi ngitheni mina bathini bona? Hayi ngeke khulumani bafethu, ngeke nenaziyo, ngeke bangani bami. Hayi go to the previous video, mina ngikhuluma litho manje. Ngathini mina? Ake sikhulumeni. Ake ngingasho mina namhlanje bafethu, ngoba ngifuna mina ngisho umuntu ezothatha umakhanda oil kodwa azi ukuthi akusanganwa la kushiba into eqonde nje ngqo. Okwakho uqinisekisa ukuthi masihlangana onyakeni hlangana ka4 ongenani wena izakabili makuthi ubhizi kakhulu. Ngizokubika mina isigodlweni ukuthi yes ukhona inkinga uxakekile imisebenzi, kodwa hayi ukuthi vele uthule nje. Ake nishoni ubhuti nange uAfred Dlovu uthi ubhuti owabe ephethwe isisendo ukuthi angeke alashwe izinyanga kodwa udinga isibhedlela no King Bhaka. Ngasho ngathi uNtando Mhlongo ayikho inyanga ezomlapha, ezange yisinyanga, nabalandeli bazo. Bafethu uyiphinda comment ngoba manje ngithi ngisakhuluma ibidlulenye. Ezange yisinyanga nabalandeli bazo ngestory saNtando Mhlongo. Ngenhlanhla uNtando Mhlongo nomdu wethuleleni bangizwa bafika kumina bathi King sikuzwile uNtando uzambile izinyanga zimsizaka sewukhulumile sithe asize kuwena bafika. Angikhulumanga into eziningi mina, ngahlala phansi noNtando nomdu wethuleleni sangena esigodlweni sakhuluma ngathi kulungile mina ngizobamba inyoka le elwa nayo, kodwa udokotela esomsebenzisa uzomhlinza besenza ukuthi aphile. Ngenhlanhla uNkulunkulu wahambela kuDr Nkosi. Dr Nkosi, you must shine my brother, you did a great job Dr Nkosi lapha. Dr Nkosi, you did a great job when it comes to kulezi zinto lezi zokuhliza komuntu nokobudokotela. Even umhlaba wonke must recognize you Dr Nkosi. You must, even government kuma public hospital kumele ngabe bayambiza uDr Nkosi ngoba ipower iyakwazi ukusebenza ngoDr Nkosi owahlinza uNtando. Ngiyamthanda la dokotela mina, ngiyamthanda owahlinza uNtando. Ake nikhulumeni bafethu ukuthi ngasho ngathi uTefo ummeli ugudi futhi une-information. Inkinga yakho unenhliziyo encane, kanti kulento zommeli azikufuni ube easily provocable and intimidated. Ngathi unyazi aliyobhabhadisa isilo, ngoba unyazi benesilo balwa izimpi ezicisha ifane. Unyazi kumele libhabhadise isilo ukuze kufezekiswe ipower. Nangampela la kwenza unyazi lekho. Khulumani bafethu, mina ngisakhuluma, khulumani nini. Funa ukubona ukuthi bazothuka nina yini labantu abanomona. Ake kukhulume nina namhlanje. Khulume nina ngoba njengamanje mina ngomhla ukuphela the first week of April ukuphela kaMarch siya edamini. First week of April sekuwena ukuthi udate bani loyo. First week of April siya edamini. Ake sikhulumeni la. Ngatshela inyanga ezama scammer ukuthi zama scam ekugcineni zangivuma kwayizona. Ngathi soze ngaba ngaphiwe kubevu, ngathi soze abosho uKhenny Khumalo ngiyaba ngabo labo phiwe. Ngifuna into enjena ke mina.
ngathi kusoze aboshwe kodwa vele abantu abalimaza uSenzo ababesendlini vele hayi laba abalapha Senzo walimala endlini kodwa uKendi Khumalo ngeke azaboshwe till today akazaboshwe vele kuba lalelako beside ukuboshwa benze imasterpiece bavele bangambiza ke yabona bafethu bekumele naye abizwe enkantolo naye ez ufakazi bavele bangambiza ake nikhulumeni bafethu ake nikhulumeni bafethu ngeke mina ngeke sengikhathele mina abantu ekuTalking Bhag uzenza ngcono ake nisho nina manje ukuze kuthiwe nini enzenza ngcono mina ngikwazi kudala usibali wami wayenesilonda kwa 30 years ngamuletha eMega City wafike wamsiza mahala ngiyabonga mfethu sasinzima ngabotha ke ngisamkhokhisa ngaze ngasho ngathi uFloyd Shipambo akanawo amandla wokuthi angaphatha iqembu ngathi uFloyd akanawo amandla uFloyd yilo muntu okumele ancike kumuntu onamandla it's either uncika kuZuma noma uncika kuMalema noma uncika kuRamaphosa umuntu oncika loya bakhona vele abantu abanjalo empilweni bakhona abantu abanjalo uma sengikhulumile mina kade nje ngibongwa enye inyanga kade ngibongwa enye inyanga ekuthiwa uDr 3 Second yathi hayi my king biqala ukumbiza ngoking yathi my king hayi izinto oyishoyo zonke ziba njalo yathi ngisho eNdlunkulu ngiyasho ngithi when it comes to lento yokuhlola nokubona nokuhlaziya yathi hayi you are the best bekusho uDr 3 Seconds engivuma nje ngasho ngathi isAram Senkosi uDr 3 Second ngathi thanks uDokotela ngasho futhi ngathi uKing Nala unawo amandla kodwa ulevel 4 wangihlekisa uKing Nala ethi uPaula Liyonto wathi hey kodwa inambona uKing Bhag ukuthi unjani uvela ibeka phezulu bese ethi singaphansi kwakhe kodwa ngibonga ukuthi uya recognize ukuthi kunamandla hayi weKing Nala phela mina ngeke ngiwadle lamandla unawo ngiyawazi ngithi wenala ngeke ngiwadle lamandla unawo ngiyawazi mina hayi wenala lalela Fakela mina amandla kaKing Somnala angikhathali ukuthi abantu bangathini ngaye bangamona kanjani mina njengoKing Bhag ngiyawazi amandla kaNala shiya ke lepolitiki yakhona yaka spiritual kodwa nje deep down angivumelekile by spiritual ukuthi ngithi amandla omuntu ngiyawazi amandla kaNala mina angaze ngiye esontweni lakhe angaze phathi umehluko ukulevel isinyukileke ilevel i65 mina ngik7 sibanga leyo ntoko uthi why ngik7 ngithi ku5 yena Tesibangayo sibanga ama level uthi ubani uBhaka this last time I remember Bhaka is a school bag so isunala hayi kodwa amandla akhe mina ayikhohla yabo kubafundisa abakolta abawonke angikhathali ukuthi angaba namatende amangaki nathi abangaki that chap I know ipower yakhe ake mina ngitshele omunye umuntu futhi ngeke ilanga ngiyongena ku live naye la hayi ngeke ngwadla amandla omuntu mina yabo umehluko ukuthi mina ngik7 yena uku5 sibanga ukuthi why yena kuthi uku5 mina ngik7 why ngibe ngaphezulu